Ukungenisa izihambi. Babusiseni abanizingelayo. Busisani ningacalekisi. Thokozani nabathokozayo, nikhale nabakhalayo. Manibe inhliziyonye ningazindli okuphakemeyo, kodwa yaneliswani ngokuphansi. Ningazishayi abahlakaniphileyo. Ningaphindiseli muntu okubi ngokubi. Nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Amen bazalwane. Ngalawa mazwi bazalwane ngizonamukela. Ngicela ukubingelela nobhuti ongenile ngaphakathi endlini. uAyanda kangiphanga igama lakhe, sakwamukela bhuti. Uzive uwelcome ekhaya. Ngalawa mazwi bazalwane sikwi countdown ye youth conference. Amalanga aphelile nje, ngizosho ukuthi namukelekile. Masithokozene enkosini, singanako okubi, singaphindiseli okubi ngokubi. Ungathi iso ngeso, kepha asinako okwaphezulu, sinake nje okuhle okuphambi kwethu. Amen bazalwane. Masizizweleni sisebukhoneni bukaNkuluNkulu. Inkosi inibusise. Amen.